umuntu ontshontsha imali ayifihle kumantrans ekhaya i-IC ayisho lutho ngayo ayisho lutho isukela umuntu ongakaze athathe ngishinality lokuthiwa uJacob Zuma ngeke abe khona lapha ya i-IC ngenaphi kwezepolitiki ngoba bona ukuvotisa thina kuphela ukuthi upresident wesizwe kuzoba ubani akuyona indaba yabo leyo kodwa ngoba babona igama lami uZuma ngeke aqhamuke lapha ya awunanku umhlolo bo wakwazi into enjalo okokuqala nje angizange ngoqede mina amahlandla amabili angizange ngiwaqede ngakhishwa abaholi bami baphuma ndoda angizange ngibange umsindo ngayilizanela ngaphuma even if bengima no ANC ngokomthetho ngisengaphinda ngiyilande le nto ngisho ku ANC uqobo lwalo angithi siyazwana ngenze njani ke ngakhela miqembu akuyona i-ANC nizwile mos naseyinkantolo futhi umkhonto wesizwe uma ukhuluma ipolitiki ungathuka abantu awungathuka abantu ipolitiki okhuluma ngomunye umuntu isho ukuthini ngishishimani asanyundi namhlanje ngoba sokukhuluma nangesingisi ungazi abasakwazi ukunyunda manje ula umela abantu kodwa uyabathuka futhi ngisho umuntu ophikisana naye ngenhlonipho ngamazwi epolitiki hayi uthukane nabantu benzeni umuntu ngoba lo muntu kuthina noma engale siyamfuna ngala sifuna ukumwina uzomwina kanjani kumthethisi ipolitiki efile leyo unless ipolitiki yakhe incane bafuna ukufundisa impela uqinisile awuzuzi lutho ngokuthuka umuntu kwezepolitiki khuluma iqiniso nje ukuthi sifuna ukwenza lokho iqiniso lihlale limile amanga abazi isiZulu bathi amanga anenyawo emfishane mawugijima shesha khathala iqiniso lenyawo ezinde hamba lize kufike ekugcineni sisazobakhipha nje sibafake sibakhiphe abonayo baningi asebonile already la kuthina kungekudala nizoza njengoba ngizwa nje njengoba ngisho nje nizoza kungekudala abaholi impela abakhona bebele phezulu bangase bekhale phansi ngoba abayenzi lento esiyefunayo sifuna abantu base South Africa nina ukusebenzela nina hayi ukusebenzela thina sizwana ingakho nje from time to time ilokhu senza ama announcement ukuthi lo sisamkhiphile lo senza ukuthi kwabanye sizobachaza esizweni ukuthi sebenzeni ukuthi benze kanjani kukhona into lapha ukukhulunywa ngayo kuthiwa yini iphala what structure kuthiwa parallel structure khona into esidumile kuthiwa khona ama-parallel structures abantu bakhona kuthiwa abanye sebephatha ngisho ibhamu badlala ngezulu ngezulu lezandla nangu siso lazi kahle ngezulu lezandla ngifuna nazi kahle matla kwarona all power umshini wami ubaba
Haulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Haulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, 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 umshini wami webaba. Haulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena usungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Haulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena usungibambezela, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba.